Ukuze sihlale ngokuthula emjolweni singakhali, kumele sikwamukele izinhliziyo zethu nemiqondo yethu ukuthi akekho oyedwa kumuntu wakhe. Hulumeni, ngibhalele inkondlo ngoba ngicela kuwena ukuthi ungiphe uxhaso, ngithole ithende emjolweni. Inhloso yami ngifuna ukuqeda uphele nya. Kanti kwakuwumathanda nokwenzani lo, noma ngibheke indlela okubulalana ngayo, okukhohlisana ngayo lolu thando sebalibiza ngothando, sekwasebenzisa igama elithi uthando. Kuningi kakhulu othandweni, balimele abantu bakithi. Namhlanje sesathatha amanxeba esiphuma kuwona uthando lodala, silimaza abanye abantu abasithanda ngokweqiniso. Ngoba kalona uthanda ngisalibona ukuthi khona yini ey'nhliziyweni zethu, noma sekwagcwala ukukhohlisa nenkanuko. Ukuze sihlale ngokuthula-ke emjolweni singakhali, kumele sikwamukise iy'nhliziyo zethu nemiqondo yethu ukuthi akekho oyedwa kumuntu wakhe. Hulumeni, ngibhalele inkondlo ngenhloso yokucela uxhaso kuwena ukuthi ngithole ithende emjolweni, ngifuna ukuwuqeda uphele nya. Balimele abantu bakithi. Ngiyasola ukuthi mina lento yafika nabelungu ngenhloso yokuthi sixabane sodwa siyisizwe semnyama. Nize nimtsheneke nalo engahlukana nawo, ashiye isiqalekiso phezu kwempilo yami. Nihlazene ethi hamba juba yokucutha phambili, nize nimtshene lelo juba bacutha bafike baphatha kahle. Oh, nize nimtsheneke futhi ukuthi ngihappy lapha ngikhona, ngisamdingi nokumdinga empilweni yami, ngoba mina njalo ngangihlezi ngimbekezelela uma ngabe ngihlukumeza uthandweni. Sengize ngathola umuntu-ke ongithanda ngokweqiniso. Kuze sihlale ngokuthula-ke emjolweni singakhali, kumele samukele ukuthi akekho oyedwa kumuntu wakhe. Hulumeni, ngicela ungiphe imali, ngifuna ukuqeda nyanga lo mjelo ukuhlukumeza abantu bakithi, ngoba silimele, silimale egameni.